Bafethu, Sure mfethu. Nayi-ke le genge yase-11 ithi rap, iyona-ke le. Hawe mfethu, ibona laba. Hayi bo, igenge yewunga le mfethu, amaphara lawa. Ngisho ngaphakamiso 7, ithina stroke 11, inyoni masiphaphi ibonwa ithina lana eDurban. Ingane zehla zenyuka kuze kube ngabo 11, abazali abasethuba ifici M's Ngisho nane-cabin. ngaphakamiso 7, ithina stroke 11, inyoni masiphaphi ibonwa ithina lana eDurban. Ingane zehla zenyuka kuze kube ngabo 11, abazali abasethuba ifici M's nane-cabin. Awuthi level 04 lana silala ukusa sibheke ngawayizolo lana semjondolo, abanye bagcwele inzondo, nami ngiyayizamela kusenqotho kamadolo, ngiphethe iy'nkunzi ey'phekiwe, ubona iy'moto ey'pakile. Uma ungabhekile usungayithola usenkingeni, usulahlile, usaphephile, seyisukile emakhoneni, usuzoyithola emabhareni, ngisho unempunculo zizokushiya uphemile. Mina hlalele even amajiti athi 7 njengozola 7, noma ngidabulele even ngiphakamisa u7, vele ngiqonde tavern, ngiphume eghetto, vele angibhantintile, vele ongiphikisayo vele kule 04 egcwele izifo, kudliwa isamba, kudliwa izumpu, ngaba isilenda isidudlo yazi yadlala. Ngisho ngaphakamiso 7, ithina stroke 11, inyoni masiphaphi ibonwa ithina lana eDurban. Ingane zehla zenyuka kuze kube ngabo 11, abazali abasethuba ifici M's Ngisho nane-cabin. ngaphakamiso 7, ithina stroke 11, inyoni masiphaphi ibonwa ithina lana eDurban. Ingane zehla zenyuka kuze kube ngabo 11, abazali abasethuba ifici M's nane-cabin. Bhala into ecokeme, nginama-lines ahleliwe, zodisa ama-rapper bese ngathi bengidakiwe. Uchuku useliqalile, onenkinga kuvele kuliwe. Fuck lama-rapper wonke la avele kuyiwe, basibiza nge-TS lama-fake adakiwe. Omrapper base-11 babe bonke, mina ngezwa ngadisa ama-rapper kwenye indawo ngakhuzwa. Uzama ibheki nami tsothuya, ngiyam-abuser. Mungangazi mina, buza kusisi bakho. Musabhema i-craven a la kumina kuzoluza izinja mazimsukele khonkotha amabhubesi, izinto ehlezi heartless. Ngifit never quit ngama-beats, khipha ama-hits, ngisasoloko nithi ngathi siluka impithi kudala babemzama. Ngisho ngaphakamiso 7, ithina stroke 11, inyoni masiphaphi ibonwa ithina lana eDurban. Ingane zehla zenyuka kuze kube ngabo 11, abazali abasethuba ifici M's Ngisho nane-cabin. ngaphakamiso 7, ithina stroke 11, inyoni masiphaphi ibonwa ithina lana eDurban. Ingane zehla zenyuka kuze kube ngabo 11, abazali abasethuba ifici M's nane-cabin. Unkulunkulu sengangigweba impela nina manginyeka, kade ngithule ngilalele, nithi niyarepha, niyahluleka laphapha elakuthuki, vele ngigcwele ukuthi inyoni ifumesa no-18. Ngiyakutshela sinawuzozwa ngogona endlela kade ngihamba, manje ngingozi kudlula imamba, ngishaya ngegeba naba bengilethela ukhamba, bengikubona ufathuza ukuthi kuphela bengidrayisile, ufana nomuntu ongcwakiwe ngoba unamaphantshi afile. Bathi uthanda i-beef, bamba nayi lenonile, vele nophulile umthetho, nasi isigwebo nonile. It's my time, hlehla sinayo with my style, killer fast, nika imic, ngenze one jump usinayo, cima ibani le rap isiyi-flop manje, impela isiyanxaka. Umuntu kubhayithela i-lyrics, aphinde akubhayithele negama, ngiyaphakamisa ngama-out, ayishayela into yawo, hayi lezi nje ebhayithayo denze sikhiphele umsangano. Ngisho ngaphakamiso 7, ithina stroke 11, inyoni masiphaphi ibonwa ithina lana eDurban. Ingane zehla zenyuka kuze kube ngabo 11, abazali abasethuba ifici M's.